Ngiyakuzwa Themba ukuthi uthini. Kodwa hhayi ufike ngesikhathi esibi impela. Inhliziyo yami ayikalungeli ukuthanda nokuthandwa. So nje ayikho into esingayikhuluma manje. Kungani usho njalo? Ngoba nina abantu besilisa nibheka ubuhle nje bomuntu wesifazane. Anibheke impilo yakhe ayiphilayo ukuthi njani. Anibheke ubuyena. Nibheke ubuhle nje kuphela. Inhliziyo aniyibheki ngisho ukuyibheka-ke yona ukuthi njani. Bangaki usubatshela ukuthi uyabathanda nje sikhuluma nje. Awukwazi nanokubabala. Manje ngifuna ngamukele ukuthi wena uthi uyangithanda. Sesizwana iminyaka emingaka Themba, uba ngitshela ingani sonke lesikhathi.